Sanibonani guys, igama uNqabile nginiphathela amazibela asibongele ndedlaminisa ngomhla ka-7 October. Guys, siphumile-ke isigaxa uJabu benodadewabo Nokwazi bebebamba ongenzansi emva kokuthi bafunde lokhu abakutholela laphaya kwi-laptop. Uthe nje mefunda indaba uJabu wathi bonke abasebenzi abala emgazini akumelanga bayithi vu indaba yokuthi kwenzakalani komncedisi Mazibuko nokuthi washona kanjani. Guys, umane wathi uJabu hawe ma nakho-ke. Wamane wathi Nokazi hawe ma mfowethu uzomele siphume sihambe la. Wathi cha asindawo. Sekuyisikhathi sokuthi abantu bakaDlamini bakhokhe-ke manje. Sesiyazi ukuthi bona bobola lo baba. Wathi Nokazi hayibo ngeke wathi lalela dadewethu akho lutho luzokwenzeka phakathi kwami nawe. Wabe ehamba eyokuprinta uJabu. Printa yonke le information waqedela wahamba nayo. Washo ukuthi yabona-ke manje isikhathi sabantu bakaDlamini ukuthi bakhokhe-ke manje ngalokho abakwenzayo kubaba. Yo guys, lapho Nokwazi uvalo bekuthi aliphume ngomlomo. Kubonakala nje ukuthi usisi hayi uyasaba ngoba uyabona manje ukuthi abantu bakaDlamini ababhenywa bayona insango bayingozi ngempela. Guys, akupheli-ke lapho. uJabu manje waqoqa isibindi, wagqoka imask ebusweni. Wahamba futhi waba nomhlangano nalabantu laba ababulala uyise. Wenze nje sengathi akwenzakalanga lutho. Ayi uSibongile bekade ingqondo yakhe ikude nje ubonakala nje ugel ukuthi sengathi akekho kule meeting. Kuthe kusanjalo kwangena uKwenzo. Ufike kwi-meeting lethu uKwenzo. Wahlala eduze kwaSibongile. uSibongile umane wancibilika njengerama mebona uKwenzo. NoKwenzo walokho esimala engathi kade libona ucheese mebona uSibongile. Hayi uJabu umane waphazamiseka mebona ukuthi hayi ngeke. uSibongile benoKwenzo sengathi impela hayi uthando lisemoyeni. Uze wabona noPhetheni elokho embuza umbuzo uJabu ethi ngabe uthe i-design kumele kube usize ofanayo nombala ofanayo kuma-beddings. Wathula nje uJabu wathi hayibo Jabu ngikhuluma nawe. Wathula nje uJabu ebuka uKwenzo benoSibongile. Emva kwalapho uthe ya umbala kumele ufane ya no-size. Wabona uPhetheni ukuthi hayi sengathi kukhona okushaya amanzi. NoJabu ngathi uyayithandela laphaya kuSibongile. Guys, akupheli-ke lapho. Uthe sekuhambe wonke umndeni wakuDlamini hayi wamane uJabu wathi ithuba waba nomhlangano omncane noSibongile wamtshela ezikabhoqo. Wathi wena ngikubonile ukuthi lapha kwi-meeting ubukade ungekho. Amaphutha ayenzeka uma ukuthi sithe siyasebenza wena ingqondo yakhe kude ubhizi lokunanana nezinto nje eseceleni. Lapho uyanqina nokumqonda ukuthi unakana noKwenzo. Hey guys, uthe yazini futhi ngicela ungiphumelela e-ofisini lami. Phuma. uSibongile wamane waphuma. Kwabe ngena uNokwazi wathi yindaba kwenzakalani manje? Wathi uyangicika nje le ntombazane. Yazi sibhizi thina siyasebenza lapha yona iloku imfensana nomfana. Wathi yawo yindaba ubufuna efense wena yini kunoKwenzo? Wathi hayibo ubani uthe ngiyamfuna? Wathi hayibo butami ngiyakwazi wena mawusemathandweni nje uba nje. Waqala-ke uJabu wathi uncibilika washo ukuthi ukuthi nje mina nale ntombazane besine-history nyana sobabili bekade sihlukumezekile ngenxa yabantu bakaDlamini. Benitshela ukuthi nje kahle kahle siyi-team manje wathi ngiyakubona impela ukuthi usemathandweni butwami. Wathi futhi sengaphezulu kwamandla manje kusho uJabu. Guys, waconfirm uJabu ukuthi uyayifela ngoSibongile. Manje kubuhlungu ukuyifela ngomuntu ongenandaba nawe. Inhliziyo kaSibongile guys iKwenzo futhi akekho nanoyedwa uyokushintsha lokho. Awungaze ngamdabukela uJabu Nkosi yami. Kunzima. Guys, aphela lapho kamazibela namhlanje. Ngakhohle ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye.